Nina bendlondle noPhaphekana nemekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva ehlala sezantsi efundazweni zethu zonke ezikhona eNingizimu Afrika. Ngenza ukuthi asibingelele sithobe kakhulu sibonge ukuthi sesiphinde saba kunye nani naba ingxenye yomndeni okhula insuku zonke. Ngaphandle kwenu asiyindawo sizidindi nje eziqothuke endleleni. Igama lami Kexchaka ngwakaluqa le Black Live TV mdidiyelo ohlelo nomhlanganisi noproducer nakho konke nje uMandla waKandlela kanti ke iDOP yethu okuyena osibambele intambo kwicamera umfoka Mhlongo Ntshomani. Asithembe ukuthi bonke abantu bazolithokoza lo hlelo lube mnandi kakhulu. Igama lami Kexchaka ngwakaluqa. Sanibonani. Asike lo dabeni lethu sizwe ukuthi isihambeli sethu namhlanje sikhuluma ngani ngodaba la sasize ngaso sohlelweni ke olubizwa ukuthi uthakathwe ubani. Umbuzo lo sinawo ukuthi njengoba usunje namhlanje wakhunkulwa ubani. Buti siyabingelela. Yebo. Ninjani kodwa? Yaphila njani mfowethu? Cha, sikhona mfowethu siyabona udaba lakho leyaphuthuma ufika ugqoka nane uniform ngoba isikhathi asikho. Kuphi? Yini mfowethu kwenze njani? Ubi. Bangibekela umeqe emsebenzini. Awu. Bangibekela umeqe emsebenzini shuthi ngathi ngiyemotini ngayifica imoto le ngihamba ngayo izongolezelwa kuchelwe into phansi nganganaka ngayeqa Khona emsebenzini. Nganganaka ngayeqa ngangena emotini ngathi mengena emotini ngashayela ngahamba ngezo endleleni sekunenkinga yokuthi ngiphathwe izinkwanjo enyaweni. Ngaze ngasizwa umfowethu wesihlele eceleni wabamba ihandbrake. Sure. Ngoba sekuphoqa ukuthi yangiqeda lento. Iyo. Hayi wayena wayithatha imoto wayithatha yashayela wena. Wangikhuthumisa esibhedlela. Wathi mengiphuthumisa esibhedlela kwase kufona abasekhaya. Bathi abasekhaya haya ngiphume esibhedlela ngoba bakhonze izinto zesintu ekhaya. Yeah. Hayi bangisa umuntu ozofike ngichofa ngezinto zesintu ngichopa. Yebo. Manje bhuti mhlambe ake ngibuyele emuva ngomuntu othanda isitori ukuthi asithole sonke sijulile ngasibambi nje kuvutho ndaba. Wena ngesikhathi uqala usebenza wangena kanjani emsebenzini? Ngesikhathi uqala ungena emsebenzini obani ofike wazwana nabo? Mawufika uzwana nalabo bantu isimo sakho nobudlelwane bakho nabasebenzi osebenza nabo besinjani? Shoot bhuti emsebenzini ngaqala ngishuthi ngisuka emakhaya. Ngasuka emakhaya ngafunda ngaqeda. Ngase ngifundela umsebenzi ngase ngena kwenye inkampani ezimoto la eThekwini. Shuthi mangena kule nkampani le shuthi abantu abaningi babefakwa obabwabo emsebenzini. Shuthi mina ngase ngishayeka ngalo ndlela ke emsebenzini. Yebo ngase ngishayeka ngalo ndlela emsebenzini. Yebo. Mhlawumbe usushilo ukuthi wawuzwe inkwanju nani emva ukuthi uzwe inkwanju yini ebhlungu emzimbeni wawuyizwa lo umlapho wendabuko uthi yangena kanjani lento ku? Uthi yangena ngezansi bhuti yangena ngayeqa phansi. Shuthi yanyuka yathi sila wazama kuyibamba ngoba uthi kube yanyuka yagcina ifike esifubeni ezongibulala. Wachaza kanjalo wathi kube yanyuka agcina ifike esifubeni yayizongibulala ngaba ngikho nje namhlanje. Yayi. Manje lolu daba mawulithula nakoza kwena abanye osebenza nabo usakwathekani khona mhlawumbe wagcina utholile ukuthi ubani owenza lokho? La koza kwethu hayi ngathola ngenxa ukuthi yilabantu abafakwa obabwabo emsebenzini. Okay. Yebo kwabe labo bantu abafakwa wangachaza ukuthi ngabe ubani. Yebo. Ngoba mina ngene ngokufunda emsebenzini. Yebo. Wona kanti wawusubaphethe? Isikhundla sami sasesinyukela impela. Sasesinyukela. Sibanga lonto sasesinyukela isikhundla sami emsebenzini. Sasesinyukela isikhundla sami. Shuthi ngathi ngifika mina ngahlala kancane isikhundla sami sanyukela. Emsebenzini shuthi sasesibanga lonto ke shuthi hayi base bengeqisa lento engasi. Yazi nje mina mbukele Black Live TV ngomunye wabantu abayaziyo lento ukuthiwa ukuthakathwa noma ke ngaze ngiyibone yenzeka kimsiqo kukhona abantu okuzwe kuthiwa baxoxa ngakho ukuthi bathakathiwe bathintiwe lapha nalapha balulama abanye bathandazelwe basinda abanye bayeke njengoba umfowethu kubalaphi bendabuko bakwazi ukusinda kodwa kukhona into engeke ngiyibuke ekuthiwa ukuthakatha umuntu uthi unokuzindla nje izindlela umuntu mase ecabanga ukuthi umthakathile kodwa la ukhuluma ngomeqo ukhuluma ngento engene ngezansi ecishe yaqeda nya ngempilo yakhe ethakathwa emsebenzini. Mhlawumbe buti ngaphandle kwalokho wasemsebenzini ukuthakathwa wake wa experience ukuthakathwa before?
ukhona umuntu okwambona eThakathi noma ekhaya wena okathakathwa kwathakathwana ekhaya khona into kanjalo okwayizwa ngaphambi kokuthi uzole yasemsebenzini ya kukhona phambilini kukhona phambilini kodwa kwakuugazi lami lo eThakathiwe kwakuugazi lami ayekhaya egcekeni yebo kwakuugazi lami eThakathiwe kwakuugazi lami kwakwenzakala negazi lakho ugazi lami shothi babemphambanisile ngekhanda ya babemphambanisile shothi wahamba agcine sengumuntu ongasahlali ngisho ekhaya esewumuntu osehlala entabeni wagcina esedlulile emhlabeni ngoba umuntu wesintu ngiyakuzwa ukuthi umuntu insizwa impela lasemakhaya uyakholelwa kulento ekuthiwa ukhondolo uyinto ekuthiwa umkhokha wasekhaya mhlawumbe uma ukhuluma ngogazi lakho ukuthi waba nesimo esifanayo awubone kuyinto edlulele nakuwena mhlawumbe engadinga ihambe sekuthiwa iyavala engicabanga mhlambe ngayikho kodwa ngibuye ngicabange ukuthi ngendlela emsebenzini besingabamsena naleza insizwa ngenxa ukuthi mina ngabe kwangifika emsebenzini ngabaphatha ngifika ngabalawula kwayimina ngishaya icathu ngenxa ukuthi nginamaphepha ami ubasebenzona oba wona befakwe obabwabo ufela ukubalawula ngifela nje ukubalawula kuphela nkabi yami kwaba yilo nkinga nje kabi kubi ngoba sihleka noma kufiwe kodwa ngiyayifisa ukuyithola lento ukuthi njengoba nje isimo sakho sesikanje njengamanje ukuthemba kwakhe abantu noma abantu babiza abangani noma athi uyihlobo nothuba kungakanani njengoba usuke wavaka kulesi simo abo nje bathi sengeke ngibuye kulesi simo kunzima ukuthi ngithembe umuntu manje sekunzima kakhulu ukuthi ngithembe umuntu ngibonge nalomuntu engakuyena wangitshopa ngalulama yakwangconywana besibhedlela abangikhipha esibhedlela kwathi abangikhipha esibhedlela ngoba ekhaya sikhulele entweni yesintu thina manje ilento engisazoyibuza ngoba ngikholelwa entweni yesintu esikhathi uthola umsebenzi sibona ngesidingo sokuyiqinisa kwabanzima akunakekanga futhi kwasekuphuthuma ngenxa yomsebenzi gajwe injabulo ngoba nje ngangumuntu nje oyimisele nje emsebenzini ngiyimisele emsebenzini ingekho into engingayenzi ngena kuyo yonke indawo yebo okay elakho lokugcina mhlawumbe kubantu ukhuluma ngokuthakatha abanye bathi okukhona abanye bathi akukho mhlawumbe abanye nje obukhuluma nje kumanje bazothi mabeyibuka le video ethi hayi ikho lento qamba manga ikhona into kanjani webafowethu engane zakwethu ukuthakatha kukhona ukuthakatha ukuthakatha kukhona umeqo ukhona ukuthakatha nje kukhona bhuti ukuthakatha fana ukwazi ukuthi kukhona ukuthakatha yabo asibonga kakhulu mntaka baba esikhathi sakho nethuba sithemba ukuthi nawe njengoba usuqala ukuthi uyalulama uzoqapha eqolo njengonwabu nangesinye isikhathi ukuthi abantu bengakuphindi ngizoqapha eqolo njengonwabu nokucelayo ngisahamba ngibhatanisa njengamanje ngihamba ngifesa ngiyafesa ngicela nje ukuyita uhwana nje ubuna ngiqhamukayo nje bengizwele okay uke waba kodwa esimeni sokuthi mhlambe umlaphi lo wendabuko owakusiza ekutshopeni umchazela leyo nkinga mhlambe khona kugeza ngakho yebo kukhona ngigeza ngakho yebo kukhona kanti wena ngesikhathi ungena umeqo walahlelwa nawo umsebenzi waphela nje nyama umsebenzi bhuti umsebenzi kumanje ngiyangisebenzi yabo nje ngihambe ngifesa nje bangigqoka amadansani ngihambe ngifesa nje mina ngithi lokho engikuthola lotho hawo angisebenzi mntaka baba angisebenzi sengiyasho ukuthi ngiyayikhalela kubo bonke abantu umuntu onganendlela ukuthi igcine ngutholile umsebenzi mhlambe engibatanisele nguthola umsebenzi oba kuyabheda nezingane ezilambile mfowethu angikwenza lokho noma singakaze sikwenza phambilini ngoba isimo sesifana nalesi simo esibucayi njengoba ekhuluma ngezingane nje ukhuluma ngazo kukhona uma wazo emva kwazo ohlala njalo efuna ukubona indoda ayizalele ngane yenza kahle iphumelele ekutheni ikhulisa abantwana ngempumelelo awubanikeza inamba yakho abangakuthinta kuyona uma befuna ukukusiza ngendaba yomsebenzi inamba ithi 079 62 62 660 awuyiphinde futhi 079 62 62 660 le number uyafoneleka noma uya WhatsApp yafoneleka kuyona iya WhatsApp futhi mfowethu mhlawumbe uhlobo lomsebenzi ongahlulindele olunjani umuntu we-construction umuntu okanjani into evelayo nje mfowethu ngishaya kwasana mfowethu ngishaya kwasana mfowethu into evelayo nje
Mfowethu noma kanjani siyakuthemba siyazi le channel lethi isikhondla khondla bazokusiza ababukeli bethu bavele nodaba ukuthi bakulamulela kanjani. Yebo. Nganza kwethu ke igama lami King Sicaka ngokaluqa asiphinde sihlangane ohlelweni olulandelayo ngokuzayo uma ukuthi mhlambe ufuna ukungilandela qhubeka ungilandela lapha ku TikTok Mancinza 7 sozithola nje ngikhona lapha na King Sicaka wakaluqa lapha ku Facebook Sicaka esishaya impunyela bhambatha asilandelane khona nganza kwethu otherwise mina nani ahlangane nje lapha ngo 8:30 kumzansi Magic siyenza leyo nto okuthiwa umkhokha nganza kwethu ngiyanithanda kakhulu support nothando lenkomisalo nesitradini la mangalisi Kamalam King Sicaka. Bye-bye. It's the Black Life TV.